Kanjani manje ufike icule bese ngiyivumela nje. Hayi mina ngibhimbi ke lokuzalwa nje. Inkinga yabe yakho. Ngibhimbi losidala. Okay. Audio Jungle. Audio Jungle. Okay. Sanibona bafethu, welcome to i-podcast kaSanele. My name is Sanele, ngihamba noJobe as always. So namhlanje this is the business class episode where sihleli noMagumede bafethu, sicela nimamukele then nisibukele nje, ngakhohlwa ukusubscribe and follow me on Instagram @sa_mlambo. Sawubona sicela ukubingelela ku-podcast yethu then sikwamukele. Ngiyabingelela ngiphinde ngibingelele ukubukela khona emakhaya. Kanti namahloni yini kanti? Umuntu becula. Ngazutshela nje ukuthi hayi cha ubabli. Namahloni yini kanti noma? Kuthiwa njena Manje ucula kanjani ke njengoba phela thina nje like mahlangana nawe sitshe ukuthi ne personality uzothi Magumede uzohlangana nawe uthi hello bese ngiyaphoxa. Cha phela ukucula nokukhuluma kuzona into eyifanayo. Ukukhuluma ke mina nje angikwazi. Ngikwazi ukuchaza amazinzo lutho. Bafethu. Ngikwazi nje ukucula ke ngicula kuze ku-16. Hayi asithemba uzokhuluma. Okay, qosichazele ubani Magumede wenu. Kusho ukuthi Magumede wethu. Ubani makacoza introduce seswami. uMagumede ujabulisile owakaGumede uhlala eRichards Bay eNtseleni. Oqhamuka amazimazana esigodi. Okay. Umuntu nje oyithandelayo abantu oyithandelayo yabo indawo ubumnandi oyithandelayo ukucula nayo. Bese kuba lento eyodwa ekade sikhala ngayo iqaleni inkosi yami ayihloni bafethu. Indaba bethu abantu abaningi abanamahloni uthi ukuthi benze izinto ezibeka zibaqhamise like nami nganginamahloni kodwa even ngisenawo kodwa ngiyazama ukuthi yabo. But abantu abanamahloni nje umthola ukuthi umuntu uyi-actor. Umuntu ukuthi uyacula or umuntu uyi-present umuntu uyabheka ukuthi hayi lo muntu lo unamahloni uyenza kanjani le nto le. Akusowenza lezo zinto lezo umsebenzi wakho nje. Umsebenzi wakho uyawenza nje sure ukuthi uyawenza. Yabo futhi kahle uma kuyinto usuyiphathisiwe. Yenzakala kanjalo nje. Yeah ne. Yenzakala kanjalo. So manje ke Magumede ukhulele eRichards Bay vele. Noma khona mhlawumbe ubukhulele eRichards Bay uphindwe eNkandla noma uphindwe eGoli. Osichazele nje ukukhula ukuthi ukhule umuntu kanjani khona sizokwazi ukuthi silalela interview sibe siconnecta nawe sixhumane. Yazi nosho noma ngikhuluma le. Khuluma But okay it's fine. Mawuthi kanjani sokukhatha. No khuleka Alright. Ukukhuluma. Ngoba ngizokhuluma ke shuthi sengizonikeza abanye abasemva kwami ithemba. Since uMagumede nimazi Magumede uqala kanabazali uqala lokho bamshiya umama mina wangishiya ngina 4 years nganginewele elimfana nalo Linda sahlala nomalumekazi umakoti kaMalume akangasikhulisa ke kahle sayithola sesise orphanage eyayise le Kevin le Kevin Children's Home. Oh okay yes. Le Kevin sayisebenzisa angisakhumbula i-place of safety eNgwelezane khona eBankeni. Sasebancane kakhulu nomunye ubhuti wami wakuthuma obesikhanyile. So ngikhulele ehome
nga-adoptwa kabiyela enseleni la uma wayeney'ngane khona kodwa ugogo owakhona wahamba eyile Kevin umuntu uyocela iy'ngane eziwu-2 eyomfana nentombazane bamnikeza mina nomxolisi uma wayeseshonile by that time uNkulunkulu loyo wangihlanganisa nabafowethu ngangingazi ukuthi mina kwakwenzeka into efana nale wow yayibole kanti vele ngoba ngingala vele kubafowethu sizalwa umama wethu sehlwe ngobaba but umagcina ekhaya yimina okay ey'nganeni zobaba bami yimina umagcina ey'nganeni kama yimina umagcina and ey'nganeni kamama yimina ngentombazane okay so ngikhulele lapho nalapho okungicela yes fine kodwa nje mina angikhulelanga endaweni eyi-1 ngibile esenseleni ngaba semkhoma ngaba seThekwini ngaba semabhuyeni ngibile nje endaweni eyihlukene kodwa-ke ekugcineni ngagcine sengikwazi ukuthi ngihlale ekhaya futhi ngikwazi ukuyimela ngikwazi ukuzenzela izinto ngokwami isekhaya nje manje khona futhi enseleni okay no but if nesikhathi buzothi ukusikhela lapho ukuthi kunjani laphana la hlala khona iy'ngane sekukwenzeka Yes. ake ngivele ngithi nje fahla yeah ehome ngikhuluma ngele Kevin la Okay. bengihlala khona mina ile Kevin Children's Home ngathi ngazi ngayithatha isokwane ayikho into emnandi njengokuhlangana nama-race ahlukene yabo abakhonza abakhola ey'nkolelweni ey'hlukene sihlangane siyiy'ngane laphana kunento abantu abangakaze bangayinothisa bodwami yebo iy'ngane ey'hlala lapha ayilami ziyagqoka zihlala endaweni edecent zifunda ey'koleni eyi-decent yonke into yakhona is perfect kunesikhathi sakhona sokwenza ini nani ngingazi-ke manje kodwa nesikhathi sakhula mina yabo iwashington thina siyazi mhlawumbe ngakho ngivila kanje iwashington mina ngiyazi ukupheka ngaleso sikhathi nje angiyena umuntu yabo okhonze nje ukusebenza cha kodwa-ke phela ngiyakwenza kusesekuphoqa-ke kodwa nje yonke into yakhona i-right ihlelekile futhi into eyayibe buhlungu ukuthi musa usuphume khona uzothola umndeni onjani kunabanye abantu abangakwazi ukukhulisa iy'ntandane okay kunabantu abangakwazi ukukhulisa iy'ntandane kodwa nje lapha yonke into right nalabo othi sibadonate i-KFC mina ngeke ngize ngiyokudonate u-200 okay ngoba nami badonate laphana thola lapha awu siyabonga yazi abantu bengazi nokuthi owane u-200 se-KFC Kevin mina ngikhule kunjalo so mamnguni so ngoba echaza usisi ngoba umuntu ose-boarding school so iyafana nase-boarding school ngidlala ngaya-ke e-boarding school okay okay so sese-right lapho so manaka so early life yakho ishape kanjani ilokho nje i-career yakho njengamanje ne-future ukhulele lana lokho nje emakhaya ama-homes ushona ngapha nangapha mhlawumbe uyavakasha kukushape kanjani indlela okhethe ngayo i-career yomusic njengamanje ake ngithi njengoba bese ngichaze eqaleni akubanga lula yonke into yebo sis kodwa namanje ngisabhekana nama-circumstances but kufana nento engekho njengamanje so noma ngabe yini eyenzakala manje mina kade ngatrain empilweni yami kade ngatrain empilweni yami noma ngabe kwenzakalani masubhekana nani kodwa ngeke kuze kufane nalokho okwenzeka before okungenze nga-strong okungenze ngayilento engiyona njengamanje mina njengamanje anginakeli ukuthi kwenzakalani bani wenzeni nani okuphelele phambili. Oh, such a strong mentality from a woman, bro. Wow, I know. Zikufisela okuhle kodwa. Ningi ngakufunda. Okay, so manje awungitshela. Yini into eyenzeka empilweni yakho wathi i-turning point? Njengokuthi mhlawumbe kwenzeka something then impilo wayibuka different. Uzange waba umuntu angazi the same person mhlawumbe ngingayichaza kanjani
mhlawumbe nomunye umuntu uzothi ever since mhlawumbe ngashiya abazali then impilo ngayibuka ngenye indlela ngaqala ngahustlisha nana yini into eyenzeka kuwena then yakushintsha nje wawulo muntu oyena njengamanje. Noma ngube kahle nombuzo. Inkinga lokho mina ngiyize ngikwazi ukusho ngoba It's fine. Yeah. Khuleka. Okay. So okay, so yipi into kuyafika empilweni yakhe yakuchallenge wazothi cha yabo manje ke ngiyatesta but wagcina uyinqobile washo ukuthi yabo angikaze ngiteste kanje lento yangichallenge. ngifuna ukisho ke le yabona le trend ngithandazela ukuthi trend angifuni ukulanda izinto ezile kude Yes. ngifuna ukulanda le yakulonyaka mina kulonyaka oqala ajilo umngani wami weminyaka Yes. Bangani manje no friend? Ngizoyihleka le ngoba yazi ngayihleka ngisho ngizwa kwathiwa ke uMagomede mina ngoNkulunkulu wami yazi mina nginomoya ohlanjani Bekusukela nje ngiyabona nje ukuthi uyasukela. cabanga ke ntombazane thizeni ngathatha untombazane ubaba wakhanda indlabo Yes. ubaba mina ngamazi ku 2009 Yebo. nakhona ngiyovakasha during the holidays ngase ngiyabuya sekuvulwa izikole la ku December kanje kanti vele ngizwa ngamboni yonke leminyaka izishonile Yes. 2012 ngangithi grade 7 Yebo. so untombazane ubaba washiya umuzi mayeshiya umuzi waphanga umuzi Yeah. mina nginenkani yami mina kugcina mina Inkani yakithi. lokho engikwaziyo yakithi nje inkani so kuthe sengihlala ngedwa angifuni ukufihla lutho sengihlala ngedwa endlini Khona lo musuli lo Yes. uthola manje. okunye ngingize Yeah, ngikuhle goda yes. for ukuhlonipha amanye wamalunga omndeni Yes. ngathi sengihlala ngedwa endlini eyangenawo ugesi forum Yep. awunawo ugesi awubiwanga awunale gate awunalutho usesigangeni nje useyindawo esintabeni kodwa likhona ikhaya ngale kuba nontombazane nje ngimcela ngingamceli lo mngani wami lo osineminyaka naye singabangani atshela umngani wakhe ukuthi noyazini ngizokucelela mina kumajiki ukuthi akuhlalise kancane ngoba wena uthamela ukuhlala mina ngithi phela ngoba ngiyasho ukuthi ngenhliziyo enhle ngi-understand ukuthi okay vele nami ngibe ngingaba ngaphakathi situation uthi mina ngithi ngiyazama ngiyasiza kusiyami ngoba kwesinye isikhathi uyamsiza umuntu uyayilaya untombazane angitshontshela izinto zami okay ngimbambe ngigodle lokho ngixolile hayi lo mngani wami lomnyaka Yes. Lo ofakwe intombazane yes ufaka umngani wakho. manje mina ekhaya ngidla ngale ngilala ngakuphela for ukuthi ngifune ispace sami Yes. shuthi ngalezo insuku ngahamba ngayo kwigigi ngabuya kwigigi ngathi ngoba vele untombazane angeke ukuthi ngathi nami ngingasebenzi ngisebenza nje ngizofaka umuntu ngizomfaka ekudleni kwasekhaya okungcono mina ngithenga ukudla ngitshele ngichaza nabantu abadala ukuthi uzoba kanje till isikhathi singakanani hayi intombazane ke ngicakeke mangibuke uthenga igrocery okay ngibuye ngipheke emlilweni anginkinga futhi anginankinga nalokho Yes. pheke emlilweni ngipheke emlilweni untombazane akekho abuye sekuvuthiwe ukudla kwekhaya phansi edlelani avuke ekuseni aphinde hamba abuye abo ngize ngitshele lo omlethile ngithi hayi bosisi ngeke phela ukuthi le ngane lo ngiphe yona la engakwazi ngisho ukuvuka ishanele angeke ngize ngikwazi Ntombi ithatha ibeke kimi kube ngathi uyakhuluma ke naye ngimbone ngelinye ilanga ke nakhona wapheka kanye ngangizoya eGoli that day ngiyokwenza le ngoma le leso sokukhuluma Yes. phela ayikho into yasosukhuluma mina sengitshela ukuthi kwakuthiwe kwa reputation yakhe lathi uyayizama sifuna ukuyiqeda okay lafika igama kimi okay untombazane hlangene nami kwaqedwa shuthi kuxatshwane yabo ku social media inbox aqamba amanga angiqambela amanga nje egroupini kuneli iqembu lengoma elalicelile ukuthi ngibe nalo for ukuthi nje mabehamba ngibe khona ngaso sonke isikhathi mhlawumbe ngibaguide lapho nalapho uma kwenzeka ngoba umphathi wabo wethu grade 12 akatholakala isikhathi esiningi bacela ukuthi mina ngibasize lapho nalapho mina ke ngiyayithandela ngosami nabantu kungivume
kuthi ngelinye ilanga kujoyina ingane yangasekhaya angithi nayo lo sihlala ngasekhaya ahambe uyicela yena mina ngazi ngangisanda kubuya eGoli ahambe uyicela ecela ukuthi ena azojoyina ilokhuzana iqembu yahanjiwa kiwe engomeni yebo kwakuzohanjiwa kiwe engomeni on Friday kube on Sunday ntambama okay intombazane bangivumeleke ekhaya kubo mayivumela ingane shuthi mina ngihambe ngiyobabona ngakusasa sengibuye eGoli ngihambe ngiyobabona ngakusasa ngiyobona ukuthi benza kanjani ukuze ngizowatshela ukuthi lungisana la yes kwathi later that day shuthi sihambe explain ukuthi no yazini ngiyaxolisa ukisho ke le yazini mashini sami sedlalela endlini ngisho mina sangizohlala endlini yami sibone ukuthi siphuza ini ngisho drink kodwa yes ngoba siphuza nje ngoba siphuza nje yes shuthi ke ngalo day ngithi mangizwa uma ngithi ngiyangena egroupini yelokhuzana kuthiwa hawu uMagumede wenza ukuthi nokuthi uvalele izingane nabafana endlini yakhe kanje hayibo ngingene ku-inbox entombazane ngithi indaba wena uma uthi uzwe leyo nto leyo ungabuzi mina ukuthi hamba kanjani uzwe iside lami hayi intombazane ebhekisile ngithi okay it's fine yazini ubuya lapho ngicela sentoza yakho uhambe ngiright senginele ngoba kushuthi ngelilanga ngizonqaza umndeni wami yes sihlangana nangelinye ilanga wangishaya emphakathini inkosi yami shebe hayibo fight angili mina oqala lokho vele Angili. akumele vele Isithunzi public sami, space yes yes angili mina wayethena sixabana ke ngathi mina ufuna mina woze ekhaya wathumela ingane ukuthi izolanda impahla zayo ekhaya kithi yes yabo yaqhamuka isezwe sesihlangana endleleni akaze sekhuluma izinto eziningi wavele nje agibela nendubeni hayibo yazobona ngabona nathi usiqedwe wenza usuke phe kwami hayibo kusukela ngalelo langa abanyamalala lapho yazi ngicela ukukutshela isinanga ukuthi kwathi siqeda lapho ngabe ngithola ngicabanga ukuthi ama-offer mhlawumbe ayi-4 kukhona abantu abafuna amalokhuzana amagigi bafuna ukupromothela ingoma engawubeka isandla sakhe ngathi ngaphosta futhi ngibekile namanje ngisasho ngithi isandla sakho ungibiza siyathinta futhi siyakupostise wena akade sikwazi hayi hayi ya kuba njalo-ke kodwa nje okuningi kwenzeka futhi kwenzeka izinto ezinhle zonke bengajesuke zenzeke right ade qeda kwenza le zinto abezenza yo uthi uyakudicilela phansi kanti uyakuphakamisa uyangiphakamisa kwabaningi okwenzeka kodwa-ke upm uxolela iy'nkalo yabaleka ya ne siyabonga so yini what is your favorite thing yini into leyo uyithandayo ngawe ongitshela nje ukuthi yini oyithandayo ngawe into Sesi-right. ngami into engiyithandayo ngami mina ziningi izinto engiyithanda ngami yes eyokuqala nje mina engiyithanda I don't like abantu abathanda ukula ngeke I like that yes thanda ukula shema hamba manje engithanda ngami ukuthi noma ngabe inini noma ngabe kuphi noma ngabe sihlangana kephi noma ngabe kwenzakaleni into ohlezi uyibona kimi smile yani hlezi mina nginomoya wodwa ngeke uzungibone sekuthiwa ngivukekile sekuthiwa ngitshantshani ngimbona inhlangano Magumede ayitshela unjena yihlonike phela kodwa nje kusiyang ave nginomoya omuhle so manje abantu abayithatha ni advantage leyo nto leyo ukuthi unomoya right uhlezi umuntu oyedwa ethi noma ngamgila lo ngiyamazi nje you will come around ukhuluma ngani ya ne naqinisini ngenzeka yipi i-risk ke wayithatha nje enkulu kwile business oyenzayo nanokuthi uyihandlisha kanjani i-failure ne-disappointment i-risk ake wayithatha yeah i-risk engayithatha bafethu futhi nje lo nyaka uningi kwenzeka lo nyaka uningi futhi nje ngitheke bafethu afuna uqamba mani oqala mina iTheku ngiyalisaba ngangahamba ngayiThekwini nginengane ke mina ngina 7 years yes hello mama akaze ukuthi ngahamba ngiyolanda ingane eThekwini okuyeThekwini 190 rand ingane siyakhokha etaxini yo ngihamba ngayiThekwini no 100 rand
Mana no-100 rand uqeda khokha noma 100 rand nje. Hayi. Mana manje uyahike enzani? Lalela. Mhlangano omdala khona umuntu baba ongasekhaya imbizo baba omdala abe nomoya umuntu uyayifanela nina onkonzile. Angeze u200 rand sithi ngibe no300. Nalo mali ayikho enough. Mele gibele mina kulo Uye, ngani? Bese nempangeni wayefuna le home affairs. Ngaba nenkinga mina ngiyokulahleka ama documents abazali yabo. Okay. Umntanami bangakwazi ukuthola isitifiketi ngesikhathi. Yes. Usesitholile ke manje uyafunda vele bevele ifunda incwadi yase home affairs. So bakuphoqa ukuthi sihambe sokwenza interview home affairs. Lapho bangijoba bangifundela on Thursday manje uyangisebenza. Angije ngangisebenzi uyabona manje impilo iyayihambela nje. Akufani na mhlambe la qala ngonyaka. Yes. Hey. Angifike ethenini. Ngagibela ibhasi. Ngagibela ibhasi ikephi laphana? Ise Durban station, right? Emakethe. Emakethe lapho ubeke khona nje Ngiyabona phe Durban station. Musu uzofika ngase workshop. Ngako MCA. MCA yes. Lalela ke ngisuke workshop ngithi ngangilasi ngisuke workshop ngibuyele emuva like ngithi mina ngiyapi ngiye MCA ngisuke workshop ngiye MCA. Ngikho 6 rand angilo 6 rand 8 rand. Ngiyako imali ayikho. Ingubo yami amabhadi. Ingubo yami edropeni yamanje isilokhuzana lo yebhasi yakutawu. Kuningi okwenzeka ngifuna kuningi kodwa nje ama risk okuhamba ekusuku. Ingoma yazo lonke ngabuye ekusuku. Futhi ngifuna ukumceba lo mfana wangishiya le. Wangishiya le lo mfana le emabhidi. Ngebhasi. Ikosa thizeni. Wathi nje ungafikanga ngebhasi. Mana. Angahambi ngalo. Mana. Ngiyamceba. Mana. Awulandi ingane ngesikhathi sengoma yazo lonke. Yey ingoma yazo lonke. Ingoma yazo lonke. Yebo. Uthi ngize ngilimention igama lakho sisathana. Kodwa nje ingoma yazo lonke. Okay. Sihamba kumnandi la, sihamba sempangeni eNgwelezane. Singabantu abayocamp. Mina vele angiyimuntu okhonza ukugida, mina ngiyethulela ngiqaphela impilo nje wanweni. Umphathi waleli qembu ke lela kade ngikhuluma ngale eqaleni leli lengoma. Yes. Angicela ukuthi asambeni. Nami ngicela ukuthi hayi no asambeni ngangumuntu wayengayile vele. Hayi sivumelane ke sihambe ke siye kwicamp. Masifika kwicamp kube mnandi nje sigibele ibhasi ngishona ngoma zonke. Hayi ingoma zakho uyazi ke nawe as a public figure uyashutha nje yonke into Akumeda. Nabethi yonke kumele ube friendly like my friends. Ungabi muncu nje. No vele futhi izinto ke yabona le post nje noma ne Red Bull noma ne score noma na energizer. Wonke ama energizer nje ayakwazi ukuthi aqeda amahlungu. So ke na ke ulokhuzana umfana ke afike late engomini kaZolonke. Ngitshela ukuthi yazi mina ngangithanda umuntu ukuthi masiye kwi-event thizeni. Uthi ngonani ufuna ukuhamba? Hawu. Ngathi aqala nje sesengena lama-artist impela ke yes. Ungathi sifika kufanele ukuthi siyafika phela thina la. Na ungathi seqale ngeke. Abantu bazolokhu bebaleka ngithi yazi masekumele manje khona le genge belibaleke. Yani Usasebela umuntu akasekha sebalekile. Amfonela asatholakala. Buye lo athi ngizawucinga lo. Ubale kuduze kushaya mhlawumbe lesi sikhathi engifuna ukuhamba ngaso. Yes. Hayi kube leso. Ayithi umphathi esefike yena ngeemoto zakhe amanisa nawu2. Singaphakathi ke manje. Soshayela omunye weqembu lomngani wakhe somshayela ihlombe ngaphakathi. Sifike ngaphakathi shaya ihlombe simaphuma ngaphandle ibhasi sehambile. Ifoni yami yesibili ihambe nomfana vele wangasekhaya ngangiphathisile because wayedlala ilutho. Ifoni yami yesibili 1%. Yo. Okay. Nangu lo nakho imoto. Sinayi la uthi asoshayela ihlombe. Sesibuye ngaphandle uthi ungafika nje ngebhasi angisadele. Yo. Yehle. Ha. Yo. Ngabela ngathi no yanzini.
Nginceke mina lokho. Nami nenkani yami kade ngidla i-reboost nayo. Yes. Ngidile ngimele kanje. Nalaba bakubo basala phansi. Artist lelo ngingabo 4. 22 June lesikhuluma ngayo this year. 22 June. Manje. Shuthi kwenzeka nge-23. Kuzosa kube 23 sesho. Yes. Sahambeke nolona lapha. Bambe ongena ngaphakathi. Mina ngithi ngibona ukuthi into enza ukuthi ngabathola lift la ukuthi sibaningi singathola lift ukuthi so 8. Ngeke. Abantu bezotshola. Lapho ngiyayibona imoto ebhalwe NHL inkosambe ngambeshe ebridge. Ngiyayibona imoto uyabona ukuthi labo. Manje sibaningi. Angeke ngikwazi ukubashiya ngathi okay ngifuna misele. Angihambe mina. Vele bazongenzani? Okay abakwenza ukuthi avele izinto zami azipho mina ngiphethe lutho. Uphethe lutho. Ngishosholoza ngibheke ngiphume robotini ngathi ngiyanyuka sengiyahamba ke phela ngiyoshaya lesi Isithupha manje. hlanganise kwethu dala ukubeka kufanele bangcolile bamthuqazi sanibona lapha angazi ukuthi ngobani bagibeze emotweni bagibele emotweni ngibona le moto ishosholoza nami nomgwaqo ngasekhaya ngeke ngicela u-driver simphisa ukuchama driver ngiphume impatata ngangifaka impatata lezi ka 500 ngiyibekela ngasemnyango ngithi mangithi ngive ngisuke ngithatha impatata ngathi bye ngishone ngibhekele Ngiculi lowo engahlangana naye and manje ngisazombonga ngiyakusho lokho ngisazombonga ngize ngimusho Yes. ngize ngimusho ngoba kuzothiwa Hlangane naye bese umculi lo ke angibeke imhlanga bethi ngabo la behotel imhlanga Lalela ahambe eyokwenza music video ngisho futhi ukuthi bomba bazovela bembona Yes. Ukhona nje indawo othi qhela kancane masise ngidahla umkhondo Yeah. Ngiyeke mina ngibhekele ezani mangidla ngibhekele ezani tholele india lele india ngoba nginayo imali ngizokhokhela ngani Ha. Kanjani manje Amba manje ngithi ngibanje inkunzi ke manje ngangibanje inkunzi kusukela ngisuke emhlanga ngibhekile ngazofika etseleni Thini lokuthi ngibanje inkunzi Sisi right. Yonche so nje yabona la face umuntu riskila ngifuna ungasho kuningi ngasho Yeah, ne. Ngumuntu onariskile veleje ngiyariska ke Yeah, vele. Ngihambe kanje ubusuku nje nginqamulele nje ubusuku ngihambele Hayi umuntu esifazana. Mangifuna ukuyela ngifuna ukuya khona ngihambe ubusuku Yeah, so manje i-disappointment uyithatha kanjani? Ake ngisho ukuthi Nakho usubhukiwe abantu abasafuna ukukhokha nakho kwenzakalani uyaphoxeka manje nangumculi asafika e-studio sekwenze njani manje sugibelile wena njani kwenze njani usuyaphoxeka cha mina nje ngifuna ungasho mina nje angikhulumisi nje uyathulela nje uyabona nje mokwangona umoya nje mokwangipetula umoya masikhathelele nemali mina nemali bese kusanikeza imali Ay ngeke imali ipersonal depends ukuthi ubeke siphi isizathu yabo ungaveli uthule uthule ke siyaxabana ke boss khona vele lo shithani sokubona bese kuba khona lo thula kade sasesigilo senandaba umuntu nje into engitshela na mina ukuthi uyambona ngoba enze ngale ndlela angiluzanga ndawo ne lilo siyabo mina ngihlangana Okay, then umbuzo wokugcina then sesangena ku music ke manje. Okay, let's say mina nawe siqale business. Mocabanga saqala business. Ha, nini? Ngoba nginezinto eziningi kangaka nje. Nje, ungifake lapho business yakho nami. Mocabanga saqala business. Okay, since mina ngumuntu othanda igawula. Do you like food? Yo. Hayi nomanga. Inyama mfethu. Yimina uthanda ukudla nje. Hayi full meal mfethu. Itofi. Inyama. Yabona fast food. Yes. Izule fast food. Mana uyawazi ukupheka kodwa ngoba uthanda ukudla. Ngiyakwazi ukupheka
Bekuzophoxeka. Ngiyakwazi ukupheka ukuthi-ke angiyipheki zonke izinto ngoba izinto eningi allergic kuzona. Yini allergic kuyona? Beef mfethu. Beef? Iyababa. I-pork is Yabona izinto available. lezi nangile chicken. Ikwenzani i-beef? Uyosibeke la. Ngifuna ukuthi usuqedile bese uyangibiza ngishutha kanje. Ngibuza ukuthi kwenzakaleni. Ubone ukuthi ngikuphendula yini. Yo, mina Sekushume ngepoza yami. mina nje angikhumbuli nginokudla kungangibazi kahle ukuthi ngiyakukhetha nje. Dumba lokho ilunga lomzimba bami. Ngisho bho bayadumba baba. Kodwa i-chicken awuna nkinga nayo. Awu yona engiyizwayo mina. Okay, manje sesingena ku-music. Yini eyak-inspire ukuthi uqale i-music career, mhlawumbe ungaba influencer, ube umsakazo, indaba we-music kukho konke nje. Ngiyawuthanda lo mbuzo. Okay. Ku-music. Angiyelami. Yes. Kwazenzakalela nje. Ngangiyena umuntu owayetshela ukuthi ngelela ngazomculi. Yeah. Especially wakamaskandi. Yeah. Lokho kamaskandi, umaskandi bafethu unamandla. Ayi kabi. Ngifuna ukuqamba amandla. Uyazi ukuthi mina ku-music bengicela kakhulu kwi-gospel. Ngitshela ukuthi intaba ethu ngingalovi ngisho esontweni. Makuthiwa ikwaya ngangishosho esikoleni. Yonke yabonga ngicula impela, ngicula ngisho ma-ascend ngicula. Bazokutshela ngangifunda nabo. Bazokutshela. Mawukuthi nje bazoyibona le video, bazokutshela ukuthi mina ngisho kwi-ascend. So le primary. Music ngaqala primary, shaya ikora music. Okay. Esikoleni bengacula ngibabele sele Shama notes. assembly one way. Masikanye ngafuna. Ayi. Ngafunda la ngafuna. Abana batozona secule ku-assembly sokuphazamisa. Ayi ngeke. Ayisabeka. Awusabe ngisho ukukhuluma naye abatozana eculayo. Awu isaba ngisho i-approach. Kulena mina-ke i-assembly nje esontweni. La ngifunda khona. Ngaze ngajoyina i-group. Sengikhohle ukuthi kuthiwa yini igama layo ngoba ngangingekho kuyona kakhulu but ngangiya nje. Ngajoyina yakho Nteleni eyayenza kahle kakhulu. Yayiphethwe ubhuti uSibu. Ngahamba ngakuyona-ke ngabamba. Yabona uma ukuthi lento le ifa kahle ifa kimi. Okay. Ifa kimi ngoba ngitshela ukuthi mina ayikho into engengize ngikwazi ukuyicula. Okay. Yonke ijenda ngagibela. Yonke ijenda ngagibela. Angifuna ungayisho. Ayizomela zizama amapiyano. Phathisiwe. Ngiyakutshela nje. Ifa mina ngishiye ifo mina. Lami leli ifa leli Uthando wakhuluma. Khona beqeda kusho nje ukuthi umusical anifa ama-social media. Mina ngisho ukuthi leli ifa lami engashiyo kwami. Mina ubaba wami ubengivephiwe shini. Kwasala kancane. Kuba kagolanga ngabe ukude naye impela. So nawe wayicula esontweni. Ubaba wami. Ubaba woSminoff. Kumede. Abandawonye umndeni oyi-1 babecula isicathambi yabo. Hayibonga sengiyabona Hayi. Ubaba umndeni. Yes ngiyabona ukuthi kuringanga yes. So ngokubona uSminoff naye unefa lishiyela. Okay. Ngoba isicathambi So lamagama kulingana. Yebo phela. So ucabanga ukuthi yindaba ucabanga ukuthi umusic why umusic ubalekile emphakathini? Ucabanga ukuthi ubalekile? Hawu. Ngoba nje singahlalela nje izwe nje ngena music nje. Uyacabanga ukuthi awumajine nje. Singahlanya. Awuke sithi mina ngoba mina ngiyimina nje. Futhi ngiyazi akumina ngedwa. Ngiyazi akumina ngedwa. Uma ngathiwa nje usuneyinkinga ungazehlisa ngani umoya. Ama Red Bull nje. Akhona ama Red Bull. Hayi ngeke mase sengibambile ama Red Bull bese ngiqala phansi ngiyakhala. Akekho ngikhaleke manje. Ngeke. Hawu. Ayikho into epholisa inhliziyo njengomusic. Yeah ne. Any kind. Whether you are sad, ujabule. Mangumsindo nje wengoma. Ngisho ngaba njani. Ingoma nje, umusic nje ethu. Impilo kahle. Music is life, bro. So now lo mbuzo ngeke ngakubuza si offline. So kwaba njani ungena e-studio?
awushaya ngodaka mhlawumbe ungasichazela ukuthi istudio sasinjani yabo yeah first time ungena e-studio First time ngene studio. Hayi, ngangathokanga ngaleyo ndlela. Ngoba okusethekwini ku Russell Street mangaphostisi. Lapha eGMD. Okay. Lokujalo kodwa khona amaciko nje. Angayi eThekwini. Ngaya nobafu uCijimbi wangco. Kunengoma esayenze ukuqoma endaweni. uqoma endaweni Iyazama nkosiyami ucathu. yes Yona ngangiqala ngangazi mina ukuthi ngangena umuntu wayethanda music yabo kodwa ngangena into ukuthi umcula phela sho umuntu uhamba ogide emarenke manje uhambe cishe kayabona igama lomculi ungayenzi ya ngeke mina ngiyaxolisa bengaqondi ukuhle nangilopha phela zayikhatha akaze kube into yami even ekhaya bikhona i-group ye-gospel kodwa yabo basebeye-ready ukuthi angife bengingayi mina lapho but kodwa mina ngiyama emarenki labantu abacala lapha emarenki baney'ngoma ezimnandi zimnandi and yabona ngeke uzucula erenki unengoma ebhedlayo mnandi bazokushaya labantu ilanga lingaka-ke umuntu kodwa phela into esuke marketing is Yeah. marketing yabantu kuyasiza abanye abaculi kubasizile-ke yes kakhulu qamba amanga kubasizile angisho ukuthi mina ngeke ngize ngikwenze ngicabanga isikhathi sokukwenza sikakafiki yeah amahloni kuwe ngeke kuzovume namahloni kakhulu mina ngamane ngithi thatha i-energizer eyodwa bese ngiba right indaba ukuthi nizobe manake nakho-ke mawucabanga ukuthi uqhamukaphi la endimeni emaskandi kuyayidlala indima empumelelweni yakho njengokuthi mhlawumbe mina ngiqhamukela emhlanga mase ngibiza ngithi hayi usanele lo mfowamlambo phansi emhlanga ngikhule ngamanokudluzi ngidla ama-cornflakes indaba yokulusa nje into engingayazi do you think ngoba bengayithenga leyo nto leyo hayi cishe ngathuka inhlambi kodwa shuthi kuyayidlala indima ukuthi uqhamukaphi kuyayidlala indima ukuthi uqhamukaphi uyabo uma uzosho nje uyazi ukuthi uyidlala ngani kunikeza nanoma ngabe ubani osecabanga ulahla ithawula ithemba yabo especially abafuna ukuba sey'nyathelweni zakho umuntu ofuna ukuba kwi-industry uma esethe nje mina ayi ngiyayeka Yeah. sabathe ngiyacula kuyindawo akuhlangana sabathe ngitha kuyindawo ngenze nje example labo Bliss ukuthi usehambe kanjani ubliss ngathi ayi ubona ukuthi sabengene ukucuza manje ayi lo uthi yonke indawo yeza yabona oh lo market owakephi kodwa angisazi yazi but I'm sure lezi kodwa lezi ndawo edlala hayi ngabo abayokathi yeah alulahle ithemba bethu alulahle ithemba ukuthi wena uhlangani ngale okwesikhashana yes into sokumele uyenze ukuphusha until you make it you should fake it until you make it ngeke ukuthi ungaqhamuka usekumuntu yokuthi si-right nangoba ngisho ukuthi ngangikabala esikoleni kabala semahle kabala sonke indawo nangazi ukuthi ngizoke ngivulelelwe umnyango ivulwe ngumasikandi umasikandi ngangawulaleli mina ngangiphaphela ngiyamuzwa ngangawulaleli umasikandi mina ngilaleli umfazi omnyama kuphela nakhona kube yilezo zihlabeza mase sengikhumbula hayi ngenhla kakhulu-ke lo Yeah. uyena oyidlala umasikandi yena kodla umasikandi sicathamiyayo angiyakuzwa so lese mhlawumpeni nangomuntu wayibona ilokhonje le video and ufuna ukucula yini nje ekumele ngibe nayo nje ongasho ukuthi uyayimaka tik kuze ngibe umculi nje especially umasikandi mawubheka nje ukuze ngiphelele ngumculi yini mhlawumbe kumele nje isiginqe kumele ngenze njani ngiswenke ngenze njani yini nje ongasho wena ukuthi nje ezumagumede mhlawumpeni mawuba umculi 1 2 3 ayi zoba right alright shuthi ngihlanganise kubantu besilisa besifazane yeah okay kodwa nginabula bagiva la okay ngizogiva uzobona uma ungumculi kaMaskandi into yokuqala ukubaza abanye abantu into yokuqala le hlonipha abantu ayikho into ebalulekile njengenhlonipho ukubaza abanye abantu so ayekho umuntu obheda njengomuntu ongena izinto engahlangeni naye yebo
Uyabona emculweni kamaskandi endimeni amaskandi abalandeli bakhona bayakudelela. Bayakudelela and abanandaba. Ungayifaki enhlizweni leyo nto. Yes. Yabo. Bayakudelela. Ngisho ongayile umlandeli amaskandi, ngisho let's say ofikayo nje. Ongayena nje umlandeli usanda lo. Ngoba usutrenda nje manje. Ngikhavele yodwa nje usuyibiza ngephingo usuthi wethu usamazi wadla imali. Usuyekile Sazi wadla imali. lezo zinto aziyokusona izinto ongamele ngabe uyayinaka. Okwesithathu kumele usazi istory sakho. Showcase. Sazi istory sakho uma kuukuthi ufuna ukubonisa unganqabi uma kukhona umuntu ofuna ukubonisa. Mina ke nami ngiyathanda ukubonisana. Yes. Ngiyabonisana ke mina futhi ngeke ngize ngilahlekise. Yes. Yabo. Okunye okuye usishaye kakhulu. Yile nto yokuzenza ukuthi ngiyakoyibhana. Lento yokuzenza Ungofana. yokuzenza amakhosi emculweni. Especially ma upcoming Artist. busy on social media. Ngifuna nje ngathi ngakhuza lowo moya. Ngihambile lo moya okhuluma ingilozi. Nkosi yami. Okay, akunenkingi. Ngoba ngisasho ama upcoming artists asendele umoya omubi. Wokuthanda kwebhana. Yes. Asikho isidingo sokuthi ungakwebhana nozakwenu. Yabo. Uma futhi umculi kamaskandi dinga sengathi ungamukele. Uwamukele yonke into eyenzakalayo kwi-industry. Uyabona ungaqashwanga. Akekho umhlelo omcimbi ongaqasha wonke umuntu. Hayi sawuvala lo Maningi ama-upcoming artist. Nami futhi angathi mangayifaka lapho. Yes. Maningi ama-upcoming artist. Angeke beze benifake nase ngifaka. Angeke beze benifake nonke. Ngeke vele. Angeke beze besifake sonke. Yes, ngeke. Angisho sebengifakile nami cha bakufaka. Sengisho ukuthi angeke beze besifake sonke. Kuphela ukuthi thina sibona relaxe kanje ngoba siyamukela. Ukwamukela. Ngifawanga it's fine. Angifakwanga it's fine uzokwenza next time. Yes. So lokho hamba uyoxisha ama comment ke manje usulokhu uthuka abaculi. Uyawukhansela. Uyabona leyo nto manje akwazi ukuba njalo. Wena nje you need to accept ukuthi shothi isikhathi sakho besingakafiki noma uzoqashwa kwenye indawo. Kubalekile nje. Onye into futhi ebalekile uyabona makuthiwa ubizwa umhlelo we-event uthola ukuthi uzothi ngizofaka petrol noma etshela ukuthi nganayo imali. Uboya. Ngoba mhla esenayo imali uzokubiza. Kuyokumisa esenayo imali kade bizile engenamali. Wena wangeze uzokukhumbula kanjani sikhona imali. Wow. Ngeze kwazi. Ngazi abantu bacabanga kanjani? Ngeze kwazi ukukhumbula nami nje ngokuyeka mina. Ukuyeka nje. Ukuyeka nje proposal yami ukuyeka nje. Ukuyeka. Iyabashaya abantu abaningi leyo nto. Okay. Iyabashaya. Then cela usinemlishele nje ama top 10 yamaskandi all time, not umuntu otrenda manje, umuntu nje obumlalelayo all time ungasho ukuthi hayi top 10 ke yami. Abakhona nabangekho angithi. Yeah, bakhona nabangekho. Yes, because music wabo usikhona nawe uhlezi ukhona. Qala ngeqhawe lami. Bazonyama. Yeah. Okay, abaculi bamaskandi. Bafethu. Uyamona umfazi omnyama bethu. Ayi. Angifuni ukungasho. Konzi bana. Mina ngikhuluma ngomaskandi lesipho. Umfazi omnyama. Ngifuna nje uqala ngababa all time. Abalaleliso ubaba. Kube ubaba uZero Khumalo. Ubaba uZero yes. Kube washela imhlophe. Hayi bo. Isixaxa mbithi. Okay, asibayeke lapho. Size Mzulu. Hayi. Fokazulu. Mzulu mfowethu. Kuzani mfethu? Ngidlamlenze. Angifuni ukuhamba ngithi number 1 number 2. Yeah. Ngibala Top 10 mina nje top yes. 10 yami. Abantu abakimpactile nje empilweni yakho yes. Kube lo wakithi bakithi. Swina. Smiramira. Smiramira. Basiphuza basiphika. Kodwa koyikhaya. Yes. Ube ngiyaqala ukusho lento. Yes. Ngiyaqala mina ukuthi abantu bangasekhaya bengibukuzana, benginspiration. Uyabona usaliwa.
hayi yabo bathi umbala kusoleka kuzosho ukuthi hayi ngeke soleka sontombi hayi ngeke mfana Ngingamshiyi kodwa manje phela ngeke phela baningi bawu-20 nje abangaba faka bala uyabona umuntu uyenziwa yes inkosi yeginci hayibo yamuntu le sasakhuluma ngokuthi yenziwe bethu yabo le inkinga le akena yini osenkandla umuntu yenziwe wasenkandla oh yeah utencane yes bafethu nonke guys mina ngeke nonke Utencane. angifuni ungasho kodwa nje ngokukhethekile kubo bonke engisababalile Yes. ngokukhethekile yes kwi-industry sinosiphay-zulu yes ngicela ukuphazamisa kancane bafethu hayi ukuthi mengakubalanga ukuthi uyabheda or cha siyasho nje abantu abam-impacta abantu abalalelayo nani niyazi ukuthi akekho ngeke ulalele yonke umuntu kodwa khona umuntu omzwayo ukuthi iy'ngoma zakhe zimnandi but futhi ngeke nibize nonke because Yeah. yes yeah kodwa-ke usiphezulu lo usiphezulu lo ucula nokhuzane nendlamlenze yes yes kodwa-ke phela lapho ngizosho ukuthi number 1 nomba number 1 Yes. angundoni bafethu ayi yasisi lo yayingeke undoni usinetuli Thandeka Hadebe oneza mchunu osamnelisiwe ncwane hayi ngiyamthanda bokazi hayi bonke mashotana bonke yamazi mashotana uyabona lo wamanje ngiyamazi uyabona mfethu angaze ngichaze intombazane kanje la ngiyibona khona ngiqhabula obhozo ayacula lo yasisi ya bonke in fact bonke nje abaculi bamaskandi mina ayikho ingoma engisishayileleki kunalo muntu engamazi igama lakhe mfethu kodwa yaphi ingoma mangilalela ingoma yakhe message umaskandi ongaphaphile ithi kumnyama namhlanje kusasa kuzokhanya uzitshela kanjalo ngathi ungayincenga uba lo mjito lo ngiyayazi le ngoma le uma sengikubona ukuthi yabola amandla yaphela thatha ama-airpods ngifake endlebeni lalela lo that was the song angimazi igama lakhe ngiyakhumbula igama lakhe ngamsesha ku-YouTube uyacula loya mfana ingoma yakhe ucula ngempela nje. ucula ngempela shout out bro qhubeka wenza umsebenzi siyaxolisa ukuthi igama lakhe salikhumbulisi nje ngikhombisa Yes. hayi cabanga umbuzo olandelayo bengithi sicela ungibalele nje top 5 yama Scandi female artist wela kodwa manje usubashile so do you think ikhona igap between abantu besilisa abacula maskandi insizwa then nabantu besifazane and why do you think maybe ikhona igap kanjani mina ngiyawulalela maskandi ngeke futhi ngiqamba manga no ukuthi undoni unokukhipha ingoma ezimnandi then usanele lo culayo yimini so kodwa manje usanele uyatrenda kunondoni so do you think abantu abaka like nje abantu besifazana abacula maskandi because uthokuthi uyambona ukuthi lo ukhipha album eshisayo nengoma eshisayo but ukuthi abamnanga ukuthi umuntu esifazana do you think kuyenzeka lokho or kuyafana nje no yenzeka angifuni uqamba amanga kuyenzeka ukuthi nina abantu besilisa nina lezi ifuba lezi ukuthi abantu besilisa ngazi ngizosebanjalo noma ngithi abalali bomculo wamaskandi yes ukuthi umuntu wesifazane angayikhipha i-album nangu sisindoni uSimele hayibo nangu umama Buselaphi uSimele Dr Buselaphi yes ukhona ama-yellow bone ukhona yonke inhlobo yomculo yabaculi banawo ama-album bona bathanda ukulalela iy'ngoma abantu abalaleli bey'ngoma bomculo wamaskandi bathanda ukulalela uma kusuke kune-feature yes mina ngiyasaba nje ukhipha even single yami ngoba ngisaba ukuthi shuthi ngeke ngizwe kahle balalela kakhulu ama-feature yes ingcono ngalokho ngicike nganje manje ngathi nje singalokho yeah ne ngoba ayena guys isapothi ayifani yeah ne ayifani ngiyabona mina ukuthi ayifani umuntu nje wesifazane yabo sisithandeka Kadebe ukhiphile kodwa kube bekuwomunye wabaziwa bekusanele yes ngabe sekukhala ukuthi ingoma ethile yeah trend sesonqamla unyaka manje just because ikhipha umuntu
mama abantu besilisa bayitshela ukuthi thina masisuke senza into sisuke ngoba nathi silandelana nabo ayikho leyo nto senza into ngoba sisuke siyithanda ngeke silandelana nani ngoba manje siyenza ngothando sithande okay kukhona ukuthi ufike umaskandi ungawuthandi nami ngifuna ukuthi ngawuthanda uyakhumbula ivideo yami yokuqala eyiyona yangi-introducer emculweni kamaskandi yebo ngangahlosile kwazenzakalela sithandeka ungathola sinayo kwangahlosile ukuthi uzocula umaskandi yabo ngenza i-example angimazi yes umzakala ukhona nje ukuthi umuntu esilisa umuzi ukuthi mabehlangene ayichabashaya inandi kodwa manje masikhipha bese ngiqhamuza nje umuntu ulandela amadoda hayi uthola ukusho enye indoda lo indoda enjani ethanda abanye bonke abathanda amadoda awulandela ingane-ke walandela abantu ozolandelani abafuna uku-understand uqoqa umqondo bayakhuluma uphatha isikhwili bayakhuluma uqoqa umqondo bayakhuluma uyacula yabo so umuntu osifazane nje itshele nje ukuthi wena uyadulela kuphela uyakusapotha yeah but into engayisho mina as ngumuntu othanda umaskandi into engayisho mina ukuthi kubantu besifazane abacula umaskandi qhubekani bafethu izovuleka kancane iyavuleka kancane because uyabona manje ingoma eningi etrended ukuthi inomuntu esifazane zinomuntu iyavuleka kancane bafethu you are getting there izovuleka nje kancane so nibe nje patient niqhubeke siyanthanda thina and siyansupport asibaningi okay so mawucabanga sisi ucabanga ukuthi ilokhunja i-social media ibalulekile ku-music or nje kumele ngiyiculele ngiyihlalele lapha entabeni ngirekhode ngiyihlalele ngikhohlwe nje ngonesithuka futhi ungaseqedanga nje yabo lo mbuzo nje uyangibilisa nje manje akwazi ungabaluleki akwazi ungabaluleki showcase uzomarketa kanjani uzoyimarketa kanjani i-craft yakho uma ungena ku-social media okay kahle nje ungeke ukuthi phela vele into eshaya nazobe ufuna ukuya lapho ufuna bagive into eshaya abaculi abaningi yeah uthola ukuthi ingoma yakho siyayazi ya-trend sihlangane nawe nje kanje egeyithini angikwazi nje phela vele ngazi ingoma yakho ayiwini yabo mina ngazi ukuthi umuntu uma efuna ukuthi aziwe ungathathi ukuthi noma uzocula i-social media izongenzela nje into engiyifunayo yes sikhanda phela i-fan base yakho wenza ama-video khanda i-fan base real gadget vethu uvele ukuthi uwe lo before uye studio kungcono-ke ngoba laba engathi babe naleyo nkinga siyabazi inkinga uzothini ngicela uhayisuka abanamanga labo uba loyo manje yini manje leyo manje ucula nami lokho engikushoyo ngisho ngoba kungisebenzelile mina ngisho ngihlangana nabantu endleleni bayangibona ukuthi nami yena lo ngobani uyangazi TikTok even if noma umuntu ungamazi mombonile ukuthi nangu lo sisilo uzothola igama lakhe ebuza kwena ensukwini ngihlangana nosisi ngifake ibuko ngifake i-final finifa ngifake iduku nje ngicashile ebheni ngicashile qedile elegit ngiyothenga ingubo uthi hayibo ngicela ungehlisele ibuko sisi vele I told now ngihamba ayikho into emnandi nje ukuthi uthi ukwazi ingoma yakho nabantu bekwazi yabo ihlungu bese lento ukuthi asikwazi wena bathi ingoma yakho shothi nomunye angaqhamuka ukuthi ingoma yami le umuntu uqhamuka ukuthi ingoma yami noma sikwazi ngegama ukuthi ubani ba ayikho right leyo nto nanoma ngabe ubani osacabanga ukuza akaqale ku-social media noma aqala ukucula noma usuna 10k followers kulula kabi ufika ku 10k kulula kabi ufika ku 10k followers akisho ukuthi follow abantu awu-10k abakufollow bona abawu-10,000 uzobona ukuthi i-content ngezocreate ngendlela right ndawo yes lento esho ngizwe ukuthi ama-artist epiano awaziwa kodwa ingoma zayo siyazazi so I think kumele uzame ukuqinisa lapho ube visible bekubona yazi khona abantu abacula ingoma emnandi kodwa manje seyayihlalela nokushaya live nje bethu uhlalele nje artist ushaya live nje uqoqobalele nje live uzosibona ukuthi lona ke mhlawumbe samqasha umuntu uzaqala ingake indaba ya live mina ngiyabona ke mina angunqeni angungisho ngathi manje nakusasa hlepulela ke mina
hayi kancane. Azishayela bese sivala. Ushaya zazo. Yabulela live podcast ngizokhala ngawo. So my argument uzidevelopa kanjani wena as an artist manje? Yini nje ama tips ongawasho mhlawumbe 3 ukuthi artist developer nje, artist oyiphathi kanje, artist yenza is developer kanjani an artist? Mina ayikho nje into etheni. Mina ngulo muntu osimple ngalendlela. Yes. Mina ngenza sure futhi ukuthi ngiyayimarket. Nanoma ngabe nini. Ngisho ngihambe uyochecka kubhayo yami. Kuphi uyangibona ukuthi ngibhalile ukuthi mina ngubani ngenza ini. TikTok account yabona ukuthi nana ngiyayimarket ngifuna abantu bebone ukuthi yilokho engikwenza not e-studio kuphela. Mina ngithola ngisho sengisemcimbini yami ngithothi ngibhokhiwe ngiyasina lapha ngiyakutshela wena ngisina ngize ngibe yile yakhe. Flex ngiyakwazi nje ukuthi ngiyakwazi ukuhlala nabantu into yenza ukuthi ke kube ngathi ngiyadevelop yabo uma ukwazi ukuhlala nabantu ubone uhlangana nabantu ngaso uhlobo ngathi abantu abafana uhlangana nenhlobo ezihlukene zabantu uhlale nazo ubone kulo muntu kanje ukuze nangokuhamba kwesikhathi sekuthiwa usuyahamba usuphambili ngempela yakhe ubone ihlobo lamuntu ungathuki uthi lona ukuyinakela nje wena ubone ukuthi wenze njani ngawe wenze sure futhi uma ubhukhile uyavela phela ubhukhiwe uyavela Yes. Indaba ukuthi manje uyabhuka wena manje usaqhamuki Sofika usudla ama Red Bull lapho sakwazi ukuperform. Yabona nje sikhuluma nje no attended yabona nje bengenzela ukuthi ngisho kuthiwa kwenzeke ukuthi endaba kube angihambanga namhlanje bengizogaqela kusasa. Yes, sekudeni. Bengizogaqela kusasa. Uyabona ngisuke lapha nje lapha kuthiwa kuyabhukhela uke eMpumalanga. Mina ngize ngathuka hayibo bese bengifaka ngoba kade sengithola imessage yakho. Yabona vele. Ngithi yabona bethu sengize ngiyaphuma kwi topic bafethu. Yeah, siyaxoxa vele this is a podcast hayi ukuthi si-interview emsebenzini. Ayikho nje bethi into ebalekile njengokuthi uzazi wena ukuthi ufunani. Yabo uzazi ukuthi ufunani uzoyiphatha ngalendlela ozojabulela ukuthi abantu kuphathe ngayo. Indlela oyiphatha ngayo la abantu azokuphatha ngayo. Uma uzoyiphatha nje samdlweni bazokuphatha somdlweni. Ngeke ukuthi ungathi uyi-artist thina sibukela ku wena usuyazivezela ukuthi uphuza kangakanani. Sibuyaphuza uyadala wenza yonke inhlobo yento la. Sibuka ini kanti wena? Yeah, ne. Hayi asilazi igama lakhe hey. Sengiyasho nje ukuthi kunengane ngisho ezincane ebukela kuwena. Ayikho into ehlungu ukuthi uhlangana nomuntu omazi ukuthi uyabona siyamazi. Siyamazi ukuthi hayi ukhona. Ashaya impela. Fika abantu bezothatha ama selfie yey. Yeah, ne. Yeah, ne. Then ngicela ungiphe ama album awu5 akho nje amaskando osho ukuthi ayida iclassic then bese ungichazela ukuthi obani ufuna ukusebenza nabo noma bawu3 or 4 5. Okay. Yes. 5 albums and 5 people ofuna ukusebenza nabo. Ama album of 5. Yes. Uyayibona ngifuna nje unumber 1 okulama album. Kuze kuthiwa ngicheme udede nalengane. Ngeke ngachema udede yakithi. Yabona ukuba drive. Sido. Uyabona umzukulu mabili amaxoki. Hayi. Yafika le ngane leya. Hayi. Uyabona ukhuzela. Inja nogodo. Hayi. Ngane. Asafeti. Semanga kuma. Yes. Kube ile kamfazi omnyama the best of kamfazi omnyama. Yes. Esifole. Angisho ukuthi yipho number 1 kodwa phela yakithi number 1. Yeah, yes. It's obvious. Ngingamkhohlwa usaliwe. Hayi, yiphi ke sale? Hayi. Umfana wenkomo. La muntu yazi uyakhula. Notade futhi ngimfaka notade wabo bonke bobabili nje ngeke ngifaka abantu abawuthuphe umuntu nodwa bathole la. Usaliwa ingoma yaqala ukumazi ngayo ile ethi msana ukusigwajisa.
immediately ngaya ku-iTunes ngasearch ngathi ubani lo Saliwe ngayilalela ngifisa ngiqamba ingoma engamazi ngayo le uthi uswenkile uchaza ukuthi uswenkile manje senjani manje iqhawe lakho liswenkile then immediately ngathi mina ngiyakwazi ukubona umuntu olokhunjayo one-talent ngiyakwazi ukuzwa yabo nje if ngathola nje opportunity kuthi angiyazi izinto mokhula especially khula endaweni zamakhaya awukwazi mina nje umsebenzi wami futhi ngabe ngiyalalela ngisho ngithi okay right le ngoma le ayi right yabo sayina lo ngindlebe nje ngilalele nje that was ngizumile then ayi ngavele ngathi lo muntu lo inkinga lo usalewa ukwazi ukulalela album from 1 to track number 15 or something then iyalalela nje yangani kusana iyacula ulalo yamfolo ya uyacula lo yamfolo ucula ke abanye ubaculi ke hayi uthi khona abanye bazi ngisho labaculi mhlawumbe baseMozambique kanje ngisho anyeni ototune manje sina asinayo nama voice noSaliwa senze njani uzoshaya kanjani ulive uthola mic enototune hey then oba nofuna ukucollaborate nabo bonke ba 5 bonke yabo nje ngoba nale yakithi si collaborate no SK namfundo ne Thandeni hawu madoda sukela eqaleni ke vele nje ne sukela nje eqaleni hayi kuzokwenzeka ngangithi futhi kule yangoma uzokwenza lento yenziwe lihle eqhakaza kule yazi mfethu ngangithi lo uyayithatha le ngane uyangena but ke asazi ama management nani yes ngeke sizisazi but ke yonke phela vele inesikhathi sayo yes then mawubheka okay azaka ukozani Ndlamle SK yes Baba Paris unketuli yamazi unketuli sekethile wema mama ngikhethi lokho le trend nje ku TikTok umketuli lo hayi ngathi ngibhale phansi umketuli hayi ngeke uklalela umketuli sekethile wema yes hawu mina futhi ngiyafuna iplace incollab featureisha please please mayokat lo mayokat oh my god mayokat family say crush yami leyana mayokat yes hayibo mangisho bahleni bo Imbijana wadla mayokat ngicrush umuntu guy hayi mayokat ngiyakuzanda lapha yabo nje mfisa kuhleli la mayokat besithola ukuthi awake mayokat uyongixolela uphindile ngeke uphindile eThekwini ba right owami mayokat awumayokayok then ubona ukuthi ubheka kiphi direction umculo manje umculo wethu uMaskandi siwuthandayo bheka ukuthi uthatha iphi direction umculo waMaskandi bethu siyazi ukuthi eminyakeni emidlulu ubudelelekile yebo kakhulu kwazi ukuthi abaculi bakhona bafunda besaba nokudlala futhi bazi ukuthi umculo waMaskandi umculi kaMaskandi usuke ngafunda yes abaculi baMaskandi abaningi manje bagcwele ema-varsity abanye banama-business wabo abanye bagraduateile bafundile yes uyambona nje bethu ngimuntu ongenzela enimvumayo angomjolisi yes uyambona unavigate udilo yes sifundile lezi ayingane mina ke ngosami ngiyaqhubeka isikole ngisifunda ngiyasithanda impela kodwa angiyiboni manje sengasiqeda nami kodwa hayi bandla ukuthi uqhubeke ngihlale phansi ngithi hayi ngeke mntakabawo because izinto uyabona noma ngabe umculi osebona sekulethi ngiyamnikeza nje umbono ukuthi bethu hamba ushaya ama-short courses noma ngabe kuthiwa sekulethi noma ngabe lethi hamba ushaya ama-short courses wenza i-driver's license wenza yonke into especially marketing ungakhali ngokuthi umculo awunamali akuthi ucule ubunayo into oyenzayo ezokuphilisa umculo ngeke uzokuphilisa ngaso sonke isikhathi mina nami nginento engiyiphilisa ngayo ngize ngisho ukuthi kodwa hayi ukuthi mhlambe hayi
Uthanda kakhulu umdlali. Sekusho lokho. Yeah, ngiyakuzwa. Umculo wamaskandi ngubona uthuthuka. Sengibona izinto eziningi ezizomaskandi ethu. Wakwetshela nje ukuthi kuzokwenziwa ama-events ahlelekile, anama-VIP sections. Kuhambe Ama-picnic. Mina ngizocela ama-slay queens amaskandi. Ningazi. And bayamthanda yabo maskandi. Tshela. Hey boy, South Africa is nothing without maskandi. Ethi kutshele mina. Yabo maskandi la ngavuma khona bengivumile kodwa bengingakavumi. Ngikhumbula ubaba uAli Mgube. Wayekhuluma kwenye nje album yakhe esho ukuthi say ambassador. I think 4 years back say ambassador ka Crown. Yeah. Ngiyabheka ethi hayi uzobona ukuthi sofaka lo sofaka uCrowd uzobona uzogqoka ngazi imfene yakhokhoba kanjani. Iyakhasa imfene. Athi mina baba Mgube sebethi tama chance. Ngisho nje. Hayibo. Hayi Crown ngeke. Hayi ngeke bayithatha bethi Crown bayigqoka. Hayibo. Yeah. Bayithatha ibranding elutho bayibeka lapha. Hayi ngeke. Yabona amabhinqa. Ngiyabona ngitshela ukuthi abelutho. Hayi. Ngisho bonke umvuzo omkhulu obani abaculi laba abayilutho ngaphandle kwethu. Amabhinqa yes. Ngiyayifaka la. Hayi ngiyakutshela. Maskandi usuthole indlela ususukuze ngisho eklabhini. Yebo. Sina sibukwa ngisho emaklabhini. Sibukwa emaklabhini manje into engayazi. Upheni ushawanda. Badansa lapha ngisho usuku samlezi ingoma. Ngotana shana. Yos maskandi nje one way. Hayibo ngimshaya kanjani Ha, wait. Sengikhumbula ngoba sengikhuluma indaba yasemaklabhini. Yabo uhambe ufika ubhuke eklabhini uperform. Kodwa mase sekufike wena kwiclub uthola ufice idlala lezi ngoma lezi uyabona nje lezi edakwa nawo lezi. Hayi udakwa ingoma njengasili. Hayi. Usikhuluma nje umaskandi usukwazi ukuhlela. Usukwazi uba nezinhlelo zokunikeza nama awards. Usuke wezwa nge-Rising of Maskandi Awards izoba khona nje soon. Ngiyacabanga leyo nto. Futhi la kumele ugqokisa uya kwigaladini right? I know so poster ilokhu nje poster yakhona la soyidlala. Yes, Maskandi. Hayi Maskandi ungenhle. Phela ukubhinca bafethu ngeke njalo umuntu ogqoka imbadadi uyahluba. Yithi nje big up bafethu kuma Uyeza no December sazovota. Into nje Maskandi phakathi. Azivoti siyekule nami ngiyavota ke. Angifuni kodwa ukusho ukuthi ngavotela ba. Hayi ngiyazi mina vota kodwa sikho lapho. Mana, cela usicele usitholaphi. Ushare ama social media page akho then bese siyaqhubeka sisiye ngasekugcineni. Okay. Ku Facebook Uma Gumede wenu omuhle. Sizoyidisplay la, izodlala la. Uma Gumede wenu omuhle. On TikTok Uma Gumede _win. Yes. On Instagram Uma Gumede _win. Hayi uTwitter ke bafethu yena ngisebenzisa ngikhiphile nje futhi mhlawumbe ngibona ngesihombe nje angiposta ngezilutho. Yes. So yihlekela nje lapho nalapho. Ku YouTube Uma Gumede _win. Mina YouTube channel. Yeah, okay. So bafethu sizoyiposta zonke lezi zinto ungalandeli uMagumede singamazi. Ngoba phela nina sizoposta nje i-profile picture nama link akhe ama social media sizowafaka kwi link description. Then bese siyaqhubeka then I think imbuzo nje u5 then bese sidlala ama games awu2 then bese sayidedela ngoba sibukiwe phela. Yeah. Siyodlala nje mhlawumbe do you mind ushare ukuthi kodwa vele sizoyidropa late zobusuluku nje. Ayo mina ngisebenza kusasa. Sebenza kusasa. Ngiyolalela ngakhona phela vele namhlanje. Ay so idropa Monday thina le episode usudlulile. Okay. Okay, nisuyeke lo. Okay, so as umuntu osifazane ocula uMaskandi kwenzeka yini because siyazazi impisi la kwenzeka yini ubizwe kuthiwa uso record
Kuju. Hayi makhumade ngithanda phela. Nangi siyakushela manje umculo. Sicula nini manje ke kwenzeka izinto ezinganjani? Hayi nakaze wenze. Haha uyafihla. So mina mfihli lutho. Ngabela ukuthi ngesikhathi esiningi ngirecorda eGMD. Okay. eGMD kuba Gumede seKhayithi. Oh. Kala ngenza khona le ngoma lezi bathi ngisomjolo. Kubathu lapha kaThuthana eGoli. Yeah, so we to meet this person. Usukela. Sarecorda nje into kodwa isikhathi esiningi usuke ngila. Awuhambe ngidlala ngayo ukuthi uyibukwana. Yazi nje eminye imbizo vele uyibuze ngayo uphendule ngayo. Okay, then umbuzo u2 manje bese siya kuma games. Okay, ngizokubuza ukuthi thina ibhakede lakho. Ibhakede lethu thina as i-podcast kaSanele ukuthi siqhumane sisebenzisane nabo nosomabhizinisi nabantu abanama talent njengani sinama shows ethu siba advertise nje ukuthi bafethu nabantu abenza izinto ezinhle we want to collaborate nje nani njengoba senza njengamanje iyona igoli yethu ilona ibhakede lethu nje for this year sinalokho ukuthi we want to collaborate nabantu abanama talent. Wena ebhayideni lakho unani njengamanje for this year? Usakhuluma njalo. Hayi wakhumeta. Yabona. Mina angazi, angiyena umuntu othanda ukukhuluma. Yeah ne. Izinto ngazenzi. Mina inhloso yami ngokuba khona la industry ukubuyisa ithemba kwabangasenalo yebo ngikaze nasekuqaleni sanda qala ukuthi sithi ngumuntu ongakholanga kahle ngiyafisa ukubuyela lapha ngiyokwenza lokho ababengenzela khona angazi basaphila abanye sebahamba yes just to give back yes mina ngumuntu ozwelayo mfethu yazi no uyabona mase sekukumele ngibe serious manje ngisakwazi ke manje kodwa nje umuntu oyimisele ngalendlela ukwenza noma ngabe yini ezoba right kimi phambi kwaNkulunkulu phambi kwabazali bami bengasekho yes naphambi kwabantu yona inhloso yami leyo nje empilweni yami ukuthi ngaso sonke isikhathi ngisho ngiphambuka ngize ngenzeke iphutha lokuthi ngiphambuke kubukizwe lonke yes noma kubuke abantu abazenza abantu abaclose kanti bagade iphutha bese sengiyavuka ekuseni ngicela ku social media yeah ne mina ngikusho ke lokho mina ngisho ngicela ku social media kokugcina mina uzoyishova nje enkani mina hlezi gcina mina angifuni nje uqamba mama I like that attitude nginalokho nje mina bethu nginenkanda ngaze yani phela kwazi ngishile eqaleni ngizalwa ngabanye kodwa mina umama ngiwele ngumagcina so nje iwela futhi nalumfana yes manje nje surrounded by abantu besilisa nje hayi yabo nje ngoba ngisho nje ukuthi kokugcina mina noma ngabe kuthiwa isithunzi sami sidicilela kanjani noma ngabe kuthiwa lokho ngikwenza there's no need for you to post yes umbonise nabantu umuntu manje kanjani hayibo utholani hayibo phela nje ngifuna ukuba lo muntu supportive ngaso sonke isikhathi mina ke inhloso yami into ebengifuna ukuyenza kulo nyaka ezikoleni zangakithi visit izikole sinezikole ezu 1 2 3 4 5 6 sinezikole ezu 6 ama high school benginesifiso sokuyodonate ngezinto ezincane ngezinto ezincane nje for ingane ngoba seko obvious ngoba besifazana yes for ukuthi angaze ngifunde kuzo zonke ngafunda kwezinto the primary angaze ngizishintshe isikole but since kuyizikole ezakhelene angifuni ukuthi mana use lapha ngaphela ngithi nakulezi izikole ezinye bakhona bakuthandayo yes and bakhona engangafunda nabo bahamba bayofunda kulezo izikole yabo so ukuthi mhlawumbe umuntu uzothi uma waye ungani ngamano yabo izinto ezikanjalo kubalekile nje ukuthi ube umuntu
okwaziyo ukuthi give back yabo uma bekuthanda bethu return ifavor phela Yes. ungaveli uqonda ukuthi ngibe ngizanda Yeah. yiwo umuntu Enye into bafethu engifuna ukuyi-add when it comes to give back. More give back, awudingi uzube nemali, you can give back information. Yabo lese umuntu wevarsity ungahamba esikoleni ufike utshela ingane bafethu nama careers are right, choosani kanje apply kanjani, that's how you give back, you contribute. Awudingi uzube no 100,000 nani just to add nje lapho. Then ulukubuza ikhona enye question nje ocabanga ukuthi angikubuza ngayo nobufuna ngikubuza yona. Umbuzo nje. ngiyacabanga ukuthi khona Yipi mama? ukuthi ngifuna ukusho manje ngenzeni kanjani Hey beke. ngizothini nasiyekini Hayi soyibuza. ngiyazi ubuza ngibheke eceleni kodwa Ya ukubuza beceleni. ngiyayisholo njalo mina kodwa akukho funa ngibuza khona ukuthanda ukuba noma yini you can ask anything Ubuze bafu. Azi ngiyaflopa mina. Hey, ngoba usuthe ushaya ngomayogathi. Hey. nje hayibo please Ngithanda abantwana lobayogathi. yazi bese uthi understand ade ngibhalile usisiyenzi manje WhatsApp ngizo ngicela lo Hayi mayogathi kukuwena ke. ngabe Then la singene kuma social media streets usatha ama topic awu4 then bese uyacomment sibone ukuthi knowledge yakho uhamba kanjani ngoba umuntu kuma social media. I topic etrend number 1 Sun City khona le video le ebitrend ubudilo esho ukuthi hayi ke South Africa siphila kamnandi siyadla senza yonke into. Siyabakhalela manje sebayabasesha nani. Ubonile leyo nto leyo? no There was a video umuntu oboshiwe so bechoma nje ukuthi siphila mnandi ejele wara samafoni sidla mnandi so kufika lo behleze balive angazi noma beba live video yamfule ungaphakathi TikTok ube ukhona TikTok yes TikTok angimazi ukuthi ubani yazifuna umpromote kodwa nje besho nje ukuthi siphila kamnandi beyiveza yini beyiveza naye namanye amalokhunje ngasikhona lo jolo uveze inyawo nje ngaziyo beyiveza ke esho ukuthi baphila mnandi bayadla bakhokha rent hayi manje seziyakhala ke manje khona enye video futhi aveza sesekhala ke lapho esho ukuthi hayi ngiphile kamnandi then manje sebayasesha ejele nani sebafakela ukushisa nje sebesithatha amafoni khona enye into engidlikisela bayitholile bathola i-makeup athi ibanane makeup ejele laba nesilisa then abantu otrendayo uDumi Mkokstad Imawo Kaza misa imawo be right uDumi noma yabona mina Umthetho. siyabona senze mina ngingazi lutho mina nje ama sports angwathandisisiki ngiyawalandeli yes ngiyangaya nje ngiyobuka angazi angazi ukuthi kwenzakalani but imawo okay let's say one must go uzosho ukuthi this one goes this one stay njengokuthi nje Red Bull namanzi which one goes hamba nakuphi okay gospel or maskandi Viva mama standi viva Hi gospel imawo papai okay Dr. Thulani Manana usifiso ngcane oh ngithola umuzoda lo abesikuyo indlela ayisikalanga bese bekhala bese ngalela ukuthi yabona wavezi baba laba kumele sibe ne-feature njalo Eish kusebenzana abantu rest in peace dokotela awudokotela Mam Rebecca Malope or Deborah Fraser
abanye bayombona abanye ufisa ukumbona tipolafisa Oh yeah. Hayi. Okay. Ezangakithi ke lesi. Le Bergville, siphume eBergville thini. Ngasibonisa nje enkalweni. Okay. Big Zulu usijava. sijaba Aya, kalula. Sijaba. Ngakubamba. sijaba Saliwa uSminoff. ayibonge phela lapha igazi lapha Okay. Music or ingezwa. awu kanjani Music. both Amapiano or igqom. nani angifuni lutho ngithanda lutho Okay. Bonakele or indoni. how intoni phela ngikaya Imthente or inganzomama. both Okay. Lastly, TV or TikTok. TikTok TikTok Okay, then cela ushaya ilokhunje podcast shout out then bese usishaya nje ngomuntu podcast shout out sanibona bafethu makomedi lo ngepodcast kaSanele please subscribe then bese ushare izinto la utholakala khona then bese share umuntu. sanibonani umakomedi wenu lona ngiyi-podcast kaSanele ngiyatholakala on social media ngumakomedi wenu umakomedi _ wenu on TikTok, Facebook and Instagram kanjalo naku-YouTube channel. Ngicela ukuthi nisubscribe le channel lisibuke nginasibuka vele ngeke ngisibona yabona nje mina This one is nice. Okay, cela siphume uqodwa then bese siyayivala. phela umuntu uyayisho ukuthi ufuna yiphi ingoma Una ngusile badlala umona laba abanama. kanjani manje ufike ngicela bese ngiyayivumela ngibe Hayi mina ngibhimbi ke lokuzalwa nje. Inkinga yabe yazo. Ngibhimbi losidala. ufule yami. Okay. Ay. Abafethu siyabonga kakhulu siyabonga nje ukuthatha isikhathi sakho in your busy schedule ufike uzosivashela lana siyabonga kakhulu ngesupport bafethu ngicela nimsupport uMagumede then sizowa drop ama link ama social media akhe uzovela uklike nje izokuyisa ku profile yakhe siyabonga kakhulu this is the end of our episode danke siyabonga.